Jesu Kristu inkosi, ngilele ekhaya lezintabeni kaJehova kuyabonelela baba nomalo egameni laJesu. Jesu Kristu inkosi baba, ngicela ukuxolisa amaphutha ngawenza maningi, ngicela into ethelelo. Bengumuntu baba ukuthi njalo ngenyanga nje ngiboleka imali ezalayo. Heyi baba, ngithe sengiyekile, senginesikhathi impela eside sengiyekile. Ngicabanga ukuthi last year sengiyekile baba, kwasuka impi enkulu ngoba nodadewethu naye beyiboleka. Uthe sesiyeka sengiyekile mina kuqala, ngamtshela udadewethu ngathi, heyi dadewethu, ngilayele inkonzo la, indaba yokuboleka imali ezalayo, asiyeke nje lento. Asesale ukuthi nje asinalo ukuthi simukele ukuthi imali asinayo nokuthi siyoboleka imali ezalayo njalo nje. Thina masihola imali yey'ngane kumele siyoyihambisa siphinde futhi siyithathe. Ngathi kuyisono mntakama, asiyeke. Kwasuka impi enkulu, hhayi ngathulela nje ngathoba ngathi nje uJesu Kristu inkosi, ngathulela nje ngathi angisumuntu odlame mina, angizwani nje noloku ngikhuluma izinto ezingizongisa phambili, ngayiyeka nje kanjalo. Hhayi nangokunye futhi baba, ngixolise futhi nokuluka umuntu ekhanda. Yazi kwenzeke enye into, akusinje mina angiyena umuntu ojwayele ukuluka abantu amakhanda, kodwa ngendlela okwenzeke ngayo, ngaluka ingane waze waqonda even namalayini ekhanda, ngaluka kahle. Sathane engivala amehlo engiphuphukisa amehlo ami. Hheyi Nkosi uJesu, cela ukuthi ngixolele, cela nje ukuthi ngixolele nje kakhulu. Ngiyacela nje uxolo ngoJesu Kristu inkosi, nokuthi uma kufika into yokuthi kufanele ngithandaze bese ngiyaziba, zibe nje impela kube uziba. Ngithandaze ngesami isikhathi ngingawulalela umoya omngcwele. Ngiyaxolisa kakhulu kakhulu baba, nokuthi nangoDisemba ngafaka imali ku-akhawunti erongi, ngangabuza baba, ngayifaka, kodwa ngithanda ngicela into ethelelo ngoba angilahlanga, akunankinga. Ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi ngoba ngajaha nje ukuthi ngoba nathi imali sengiyiphethe ukuthi ngiyofaka, ngangayibuzi i-akhawunti ukuthi imali eyishumi ingena kuphi. Ngiyaxolisa nje kakhulu, ngiyaxolisa nje kakhulu. Awu Jesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa nje kakhulu. Owu Jesu angixolele, ngiyasola nje kakhulu impela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abantu bami, ngiyabingelela nomama nabazalwane bonke ekhaya lezi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukuxolisa kakhulu, ngawafaka nami ama-emoji ngephutha, ngasheshe ngawacisha. Enye ngayifaka ngephutha ngoba umzalwane esengitshela ukuthi kufake kithi i-emoji ngephutha, ngasheshe ngayikhipha. Ngimbonge kakhulu umzalwane owangibonisa. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyaxolisa baMsibande nakubazalwane bonke. Siyabonga nabazalwane abafakazayo abasiqwashisayo ukuthi noma ngabe ucishile kodwa uma ungakaxolisi kusuke kuseyisono. Ngicela ukuxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba nomama umpostoli. Ngicela ukuzehlisa kakhulu baba, ngicela ukuzehlisa, ngicela ukuthoba. Ngehlela ngezansi baba nomama, ngiyaxolisa baba kakhulu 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 kakhulu. Angazi ngingaxolisa kanjani ukuze nibone uxolo lami ukuthi ngiyasithoba kakhulu baba. Ngenze iphutha ngasenda ubufakazi enambeni e-wrong, kanti bengivele ngenze iphutha futhi nalapho ngithi ngithula ubufakazi, ngithi ngiletha uxolo lokuthi ngafaka i-emoji ubaba akangayibona. Ngasizwa omunye umzalwane wangitshela ukuthi kune-emoji engenile, ucela ngiyikhiphe ubaba, kodwa mhlawumbe akakayiboni nabazalwane abakayiboni. Ngayikhipha, mase ngiyikhiphile ngayitshela ukuthi ngoba ubaba azange ayibone nabazalwane abayibonanga, ngayitshela ukuthi hhayi akwenzakalanga lutho, akunankinga. Sengiyezwa abazalwane uma ngabe befakaza ukuthi uma ufaka i-emoji noma ngabe kuthiwa akazange akubone ubaba nabazalwane abangakubona, kodwa uNkulunkulu usuke ekubonile ukuthi ufake i-emoji.
So ngicela ukuxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa, ngiyasithoba kakhulu baba. Ngiyacela ukuxolisa kuNkulunkulu ubaba, ngixolise kubaba umpostoli, ngixolise nakumama umpostoli, nakubazalwane basekhaya lezwi, nabasentabeni yento kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela uxolo, ngiyaxolisa, ngiyazithoba kakhulu. Ngiyacela intethelelo, ukungazi, ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngiyacela ukuthi ungixolele. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli. Ngicela ungithethelele nami. Ngadiletha emoji. Ngabona seyingenile, ngangazuthi ingene kanjani. Ngasendela omunye umzalwane ukuthi angikhiphe emoji, ngasheshe ngayikhipha ngoba ngiyitshela ukuthi akayiboni. Ngake futhi ngadiletha imeseji, ngikhulume isikhathi eside, ngayidilitha ngabe ngaqala phansi. Ngicela ungithethelele, angizange ngixolise, ngangisaba kakhulu ukuthi ngenzile iphutha, ngasaba nokuxolisa ngenxa yokuthi ngihlezi ngizwa ukhala likampostoli ngokuthi umsebenzi mningi, ngibona ukuthi ngichitha nesikhathi. Ngiyacela ungithethelele kakhulu ngalokho engakwenza. Ngicela noNkulunkulu ukuba angithethelele. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, baba mpostoli nomama umpostoli. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ekhaya lezwi ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiletha isixoliso sami baba. Ngonile, nginecala. Kuthe enkonzweni yangoMsombuluko, enkonzweni eyokuqala yencwadi kaMakho, ngenze iphutha. Ngithe ngisayilalele ngesikhathi engithole ngaso ukuyilalela, yathi isizophela inkonzo kwanokha omunye umakhelwane ofikile. Ngayiphoza, ngahamba ngayonaka yena, ngathi ngizobuye ngiyiqedela ukuyilalela. Bengicela uNkulunkulu engixolele, nawe baba uthole ukungixolela. Nginecala elikhulu engilenzile. Kuningi baba engikone ngakho. Ngiqala ukungena ekhaya lezwi, ngangeniswa omunye umama uNtomfuthi Nxumalo kwaNongoma. Wathi ungenisa ekhaya elilomkhuleko. Uma ngivula iy'nkonzo ngithola ukuthi hayi bo, akukhulekwa lapha, kanti yini lena ekhulunywa lapha? Kuvunywa izono. Izono zani lezi ey'vunywayo? Ngisho ngingakuphimiseli, kodwa uNkulunkulu obona enhliziyweni wangizwa ngukhuluma lokho. Ngikhuluma ngiphikisana, ngathi nayi ngizophuma mina lapha, idatha lami lihambela ubala, angiyizwa kahle le nkonzo. Uma ngithi ngiyaphuma, kufike izwe lithi ngingaphumi. Ngaqhubeka lokhu ngilalela, ngingezwa kahle, ngingezwa. Ezinye zize zingeqe, mhlampe izongeqa ize bentathu, ngiyolalela eka-4. Kodwa kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngabuzwa ubunandi, ngayizwa indaba yokuhlala lapha, ngoba ngangishiswa ukuthi kuvunywa izono. Ngiy'tshela mina ukuthi anginasono ngoba ngiyakholwa, ngiyanjalo ey'nkonzweni, ngiyakwenza konke okwenziwayo ey'nkonzweni, kanti nginamanga, ngiyayikhohlisa. Konke engikwenzayo kumele ngivume izono. Yilezi zono mina bengingafuni ukuthi kuthiwa ziyavunywa. Ngicela ubaba engithethelele, nobaba uNkulunkulu, sesiside isikhathi ngingayishongo lento. Ngimbonge nomunye udadewethu okhulume ngokuthi uma silalela iy'nkonzo asiboyinika isikhathi, naye ubekade eyilalela. Bekuthi uma ngiwasha noma ngingayizwisanga kahle bese ngiyawasha, ngiyayibeka la eceleni kwami, ngenza iwashingi, ebekhuluma ubaba. Ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela baba ukudlulisa
ukuxolisa okukhulu, ngiyazisola kakhulu ekuthenini baba ngingomunye umuntu obelalela inkonzo ngibhizi, ngizithethelela ngokuthi sengike ngayilalela ngathoba, ngayilalela mese ngiyiphinda-ke bese ngivele ngiyivulele. Isitha-ke singirobha nanokuthi kukhona ngisuke mase ngibhizi kuba khona ngisho izinto engizizwayo ekade ngingazizwanga, mhlambe kade ngithukile. Isitha nje singirobha kakhulu ngalokho, nanokuthi sengike ngayilalela. Ngiyakudlulisa ukuxolisa kakhulu kuNkulunkulu, ngixolise nakuwe baba, ngixolise nakubazalwane bonke ukungamthobeli uNkulunkulu. Lokho bengithanda ukukudlulisa, ngiyazisola kakhulu. Ngiyakhona uNkulunkulu uzongilekelela ukuthi ngingaphinde ngikwenze, ngoba into ebengiyenza kuze kube worse ngize ngithathe i-speaker ngisibeke emnyango ngithi ukuze nje nomakhelwane bezwe, kodwa nje kusho ukuthi ngi-wrong nje kakhulu. Isitha sengisebenzisa ngalolo hlobo ukuthi ngenze engathithi uNkulunkulu angimhloniphi. Ngiyakholwa kakhulu uNkulunkulu uzongilekelela, angixolele. Ngiyacela baba ungixolele kakhulu, ngiyenzile into embi. UJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela baba umpostoli nomama umpostoli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele endabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ikhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuxolisa nami kuNkulunkulu Baba wethu. Ngicolise kakhulu nakubaba umpostoli, lo nguyena abekiwe ukuthi asifundise, kodwa ngangalaleli. Cela uNkulunkulu angithethelele. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ngilalela inkonzo ngibe ngibhizi emsebentini ngisebenza. Ngicela nje uNkulunkulu angixolele kuloko. Ngiyabona ukuthi vele kubi ngoba kufana nekwetselela ukuthi babe wami akhulume nami ngibe ngihamba ngibe ngibhizi nale engikwendako. Cela uNkulunkulu angithethelele, ngonile kakhulu. Cela uNkulunkulu angixolele. Nawe baba umpostoli, xolisa ngoba ngwedzelela umsebenzi wakho uma ngende njalo. Kusho ukuthi nje angingakuboni, kanti wena uma usifundisa uhlala phasi usifundise. Cela uNkulunkulu angixolele, ungicolele nawe baba umpostoli Sibanzi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba ekuseni ngiyambingelela ubaba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngizivume sithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyathinteka enhlizweni uma ngizwa abazalwane belokhu bexolisile kakhulu ngakufaka ama-emojis egrupini yasekhaya lizwe. Nami baba sengithi angithathe leli thuba ngixolise kakhulu ngokuthi nami esikhathini esiphambili ngake ngalesi khathi ubaba esathi umuntu akahlale azi-check-e, a-scroll-e, a-check-e ifoni yakhe ukuthi ayikhona i-emoji ayifake ngephutha. Ngake nami nga-scroll-a baba ngathola ukuthi ikhona i-emoji eyayingenile egameni lami, kodwa-ke angixolisanga baba kakhulu, angixolisanga ngoba ngavesane ngayidilitha nje kuphela, kwaphela kanjalo. Angixolisanga. Ngicela ukuthatha leli thuba baba ngixolise kakhulu kuwe baba, ngiphinde ngixolise kuNkulunkulu baba ngokuthi ngayifaki i-emoji ekubeni umthetho oshayiwe umile ukuthi ama-emojis awafakwa kule group. Ngiyaxolisa kakhulu baba egameni likaJesu. Okunye baba ngifisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu
ngimbonga ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde ngimbonga uNkulunkulu ngokuthi uthi ezweni lakhe encwadini yezaga, noma sengiyikhohliwe i-chapter, kodwa kukhona lapho athi khona masimazise zonke izindlela zethu. Izolo ngithe ngiphuma ngiya ensimini, ngagoqa ngakhuleka, ngacela kuNkulunkulu Baba, ngasho ukuthi ngisaya ensimini ngiyacela ukuthi abe nami khona konke engiyokwenza ensimini, lo msebenzi wonke engiyowenza uNkulunkulu abe kunye nami. Nangempela-ke Baba, ngisebenzile ngasebenza, ngithe ngiphakathi nokusebenza ngithi ngishisa izibi, ngithi ngithintitha izibi ngiyayisusa ensimini lapho ngizotshala khona. Mase ngithi phaka phansi kwezibi ebengikade ngizibekile, sengithi ngiyayiqoqa ngibuyisela eceleni, kwavele kwavuka inyoka Baba ngaphansi kwalezo zibi. Ngimbonge kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngisheshe ngayibona futhi ayingilimazanga, ngoba bengikade ngithinta ngesandla lapho. Ngiyamdumisa kakhulu Baba uNkulunkulu ngalokho, ngimnikeza udumo. Impela uNkulunkulu wethu uyaphila Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyabonga Baba. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela uxolo, ngiyacela intethelelo kuNkulunkulu nakuwe Baba, nakwibandla lonke, ekhaya lethu nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngomunye owake wathi uyathinteka i-emoji ngayicisha ngokushesha. Manje bese ngibona abantwana bakaNkulunkulu abaningi bexolisile, ngithi Nkosi yami, mhlampe sekuzoba too much if sixolisa sonke. Kodwa nje izolo ngilalela ebusuku inkonzo lekhuluma ngomoya oyingcwele ukuthi uqondisa izwe ngesono. Kwavele kwaxhuxhuzela isisu ukuthi Nkosi yami, uNkulunkulu ngibonile noma ngabonwanga muntu. Ngicela intethelelo, ngicela ukuxolelwa nami. Ngiyacela Nkosi uJesu Kristu ukuxolelwa ukuthi nami Nkosi ngisize ngikwazi ukuqaphela. Ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nomama egameni likaJesu, umndeni wonke wakababa uNsibande, ibandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kanye nasekhaya lezwi ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Baba, ngiza kuwe, ngiyathoba Baba, ngiyathoba kakhulu. Ziningi iziphambeko zami Baba engizenzileyo, ngicela ungixolele Baba, ngicela intethelelo. Ngonyaka odlule ngaboNovemba ngafaka i-emoji, ngadilitha, kanti
angiyibonanga sengidelethile. Abantwana bakaNkulunkulu bangithinta bathi ngifake i-emoji kwawukuthi angisakwazi ukuyicima ngoba ngiyidelethile imeseji. Ngaze wabona ubaba wangikhipha egruphini, ngakhalela umntwana kaNkulunkulu engifakile ekhaya lezwi, ngamkhalela ngathi akangisiza angixolisele kubaba. Ubaba wangixolela wangibuyisela egruphini ubaba. Manje nginesono baba sokuthi angikwazanga ukuthi ubaba uma sengibuyisele egruphini ngibonge. Ngicela intethelelo kuleso sono. Ubaba angibonganga engibuyisele egruphini kade ngonile. Ngicela intethelelo baba, ngiyabonga kakhulu baba. Ngicela intethelelo, ngiyathobeka eziphambekweni zami zonke baba. Ngiphindile kule maviki adlule baba, ngathi ngivula inkonzo kwangena emoji ngasheshe ngayikhipha baba, engakayiboni ubaba, nabantwana bakaNkulunkulu bengekayiboni. Kodwa nami ngiyathinteka mangizwa ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu bethi noma ngabe ubaba wengayibonanga emoji nabantwana bakaNkulunkulu bengayibonanga, kodwa uNkulunkulu bekhona. uNkulunkulu baba uyibonile i-emoji ukuthi ngiyifakile, ngenzile isono. Ngicela intethelelo baba, ungithethelele kakhulu. Ngiyathobeka kakhulu baba, nangokuthi baba ngidlulise imeseji kunamba engeyona. Ngicela intethelelo, ngaphinda futhi ngabhala i-VN, ngathumela i-VN yadlula esikhathini esisibekelweyo. Ngicela intethelelo baba futhi lapho kakhulu iziphambeko zami zibe ningi kakhulu baba. Ngiyathobeka, ngicela intethelelo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithethelele baba, ngithethelele nabantwana bakaNkulunkulu bonke abebengithinta. Ngiyacela intethelelo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela kuwena nakumama bazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nami ngithi cha, ake ngingene ngoba mina-ke awamama emoji, yami emoji yangena early ngangicabanga, and ngayikhipha mhlambe ngithi kusasele 5 minutes ngenini, kodwa ngathola ukuthi sengiphumile. Bathi bengifonela ozakwethu laba esinabe egruphini, kwathiwa sengiyikhiphile, kodwa kona sengiphumile. Into engiyilethela umyalezo wokuthi angisazi noma ngaxolisa yini, ukuzithoba phela kuwena nakuNkulunkulu ohamba naye. So manje sengithi ake ngibuye nje ngiqale phansi ngizithobe, ngixolise kakhulu ukuthi kwenzeka lokho, ngafaka i-emoji. Uma ngizwa abazalwane bede beqhubeka bezithoba, ngiyazishaya nami ukuthi ingabe mina ngaxolisa yini, kodwa kona ngale saxhumana, ngisaxhumana ngayiphi indlela, kodwa nje ngithi angisale sengikudlulisa lokho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu kuwena nakuNkulunkulu ohamba naye, ukuthi ningithethelele ukuthi ngingcolise igroup. Inkosi ayiqhubeke ibe nawe, igibele njalo, singakuphazamisa emsebenzini kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa kubaba, kumama, ekhaya lezwi lasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nami baba, ngithanda ukuxolisa, ngithintekile kakhulu kulezinto ezintathu engazenzayo egrupini. Kuthi baba ngasenda imeseji enambeni e-wrong, ngadelete, ngaphinda futhi ngasinda futhi enambeni e-wrong. Okunye futhi baba, ngafaka i-emoji, akunamuntu owambonanga ngayifaka ngephutha, akunamuntu owambonanga ngayidelete ngespeed, kodwa ngikwazi ukuthi baba sezulwini wambona. Ngiyaxolisa kakhulu. Okunye futhi baba, bengijwayele ukuthi mamele inkonzo ngimile noma ngisenza imisebenzi, ngigeza izitsha noma ngiklinambe ngiwatsha, ngizifakele nje ama-earset endlebeni. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kuye baba uNkulunkulu, ngiyaxolisa nakuwe baba, ngixolise nakubazalwane. Ngiyasithoba, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba umphostoli nomama wethu. Ngibingelela ekhaya lizwi abazalwane bonke. Bazalwane, nginamahloni ukuthumela noma ukukhuluma le ndaba engiyikhulumayo bazalwane, ngizoxolisa, ngizozilahla. Nami njengomntwana kaNkulunkulu ngingenile egebeni abazalwane abaningi abaxolisayo abangene kulo ukuthi kuthumeleke ama-emoji kwenzeke iy'khawu. Bazalwane sengiyithumelile bese ngisheshe ngibona kwesinye isikhathi ngiyisuse, kwesinye isikhathi ngizwa sengitshelwa umzalwane ngiphuthuma ukuyisusa. Ngiyabuka nje abazalwane, nami iyathinteka inhliziyo yami ukuthi ngibheke kakhulu abantu, ngayeka ukubheka uNkulunkulu, ngaphuthuma ukuthi uBaba Mtsibande angangiboni, angaboni ukuthi ngiyifakile kodwa uNkulunkulu ebebona. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane, ngiyacela uxolo kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyazisola, ngibuhlungu kanti futhi nginamahloni ukuthi ukuxolisa ngize ngikwenze sekukhulunywe kangaka. Nabazalwane abaningi sebexolisile. Ike yangifikela indaba nami kwawukuthi ngagcina sengiyabona nje ukuthi kusho ukuthi bengehlelwa impakamo nje bazalwane. Kwawukuthi ngathi ngizobhala ngcono njengezona ezinye ey'bhalwayo. Eyi, kodwa ngiyazizwela nje bazalwane ukuthi kobe ngiyaphakama lapho, ngiyaphakama nje kakhulu ngoba mhlawumbe ngibheke nanakho ukuthi nje njengomholi wabantu sengizovela ngiyisibonelo esibi esiphunywe kwama-emoji ngokungathi angiqapheli, ngacabanga indaba ukuthi ngiyivume ngasese. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu nangalowo mqondo wokuphakama bazalwane. Ngiyacela iNkosi ingixolele, ngiyacela inciko kaNkulunkulu umphostoli angixolele, ngiyacela abazalwane bonke ekhaya lizwi bangixolele. Ngangixolisa yebo bazalwane ababengiqwashisa ukuthi ngifake i-emoji, ngisaxolisa namanje nakubo bonke abazalwane baka-Group 10. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, mina baba ngiyaxolisa. Kusho ukuthi izolo umoya oyingcwele nami baba ubengikhumbuza ekuseni nje ukuthi nami ngake ngathumela nami kungelona ilokhu usuku lokuthi kuthunyelwe, ngoba ngiyakhumbula baba ungangiletha umuntu wase wena usuyathumela ubonga, nami ngase ngiyaphendula ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngaphinda futhi angisakhumbuli kahle baba noma kwakuwubufakazi yini usuyathumela nawe imeseji wabonga. Ngaphendula nami ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Uma ingcwele uyangikhumbuza ukuthi lezo iy'nsuku nami kwakungesizona iy'nsuku zokuphendula, kusho ukuthi kwakuwuLwesihlanu noma kwakuwuMgqibelo ngiphendula mina. Ngiyaxolisa nami baba, ngasho impela ukuthi impela umoya oyingcwele ukhona ekhaya lizwi, ngoba nami impela izolo nje impela nje kugcwele enhlizweni yami ukuthi ngixolise. Manje angizange ngisazi noma kodwa kwathi kumele siyithumele kuphela Monday, kodwa nje nami impela nje izolo nje baba ngikhumbuzile impela umoya oyingcwele ukuthi nami ngake ngathumela noma ngayona i-emoji, ngaze ngifake i-emoji, kodwa nami ngake ngaphendula, nami ngathumela ngalezi y'khathi wena uthi singathumeli ngazo, ngoba mina ngangiy'tshela ukuthi nje hhayi mangithe nje uJesu Kristu uyinkosi, kanti nakhona lokho baba phambi kaNkulunkulu akukho kuhle, kusho ukuthi sekuyisono. Ngiyaxolisa.